Mina ngiphila ngenkani yami, nawe phila ngenkani yakho ndoda. Yeah, hayi musukulawula, hayi musukulawula, ungangitshini ukuthi angiphile kanjani. Mina ngiphila ngenkani yami, futhi ngiphila ngenqumo zami njengendoda. Yeah, hayi musukulawula, hayi musukulawula, ungangitshini ukuthi angiphile kanjani. Ikhona abantu abafuna sibakhothamele, masiyasibakhothamele bese besibhedela. Mina noma wake wangisiza mase ungibhedela, ufuse kuze uthola manje. Ikhona abantu abafuna sibakhothamele, masiyasibakhothamele bese besibhedela. Mina noma wake wangisiza mase ungibhedela, ufuse kuze uthola manje. Yeah, mfana fusek, fusek, wemfana fusek, wemfana fusek wena, yeah, wemfana fusek, wemfana fusek, awuthule khuluma thini, fusek, khuluma thini, wemfana fusek, wemfana fusek wena, fusek, wemfana fusek, wemfana fusek, mina ngiphila ngenkani yami, ah, phila ngenkani yami, phila ngenkani, yeah, hayi musulawula mina, hayi musulawula, ungangitshela ukuthi angiphile kanjani, uyezwa mina ngiphila. Ibingelele South Africa bafowethu, ugqizile lo mfana senkandla kwaCholwane owaziwa ngobende komaskandi. Ubaba wagane kathathu, sasike sale singadlileke, umama ekhale kuze kuse. Ubaba wagane kathathu, sasike sale singadlileke, umama ekhale kuze kuse. Mafuna ukuthatha isithembu, ngithi nqaphephoza yami, ngithi selengethile nqaphephoza yami. Mawuthi ufuna isithembu, ngicela unqaphephoza yami, ngithi selengethile nqaphephoza yami. Iyasenyana isithembu, ngazalelwa kuze, ngithi nqaphephoza yami, ngithi nqaphephoza yami. Awangisani isithembu, thina sakhula siphumeze nengane zakwethu, ngithi nqaphephoza yami mafuni. Amina semina ngilibeka ngilibeka ngilibeki, amina ngilibeki, ungcono ngiqaqe mntakwethu. Mayikaluma siye ekoleni nathi sambe sikhala, size sibuye singafundile lutho, ngiyasenyanyise. Umsebenzi kagqizile ke bafowethu uyaphuma ngolesihlanu mhla ka-30 ebusuku. Ngiyacela bafowethu ningisupporte. Ayeza amabheka ingane zakwethu kade niwajahile. Size sahlehlisa idate kamhla ka-5 sabuyisa kumhla ka-30 May. Kade kuwumhla ka mhla ka-5 June. Sicela ningisupporte ke bafowethu kakhulu ingane zakwethu. So besithi sizoletha amabheka lapha kini, sizoletha amabheka lapha. Insizwa ukhuluma kahle, insizwa ukhuluma kahle, ukhuluma kahle, yeah, ukhuluma kahle, ukhuluma kahle. Mina ngeke ngikhulume, ngeke ngikhulume kungekho ukukhuluma, ngolinda ukukhuluma bese ngiyakhuluma ngoba ukhuluma kahle. Mina ngeke ngikhulume, ngeke ngikhulume kungekho ukukhuluma, ngolinda ukukhuluma bese ngiyakhuluma wensizwa, ukhuluma kahle, yeah, ukhuluma kahle wensizwa, yeah, ukhuluma kahle, ukhuluma kahle. Mina ngeke ngikhulume, ngeke ngikhulume kungekho ukukhuluma, ngolinda ukukhuluma bese ngiyakhuluma.